Sanibonani guys, igama ngiqabile niphathela amazibela e-homecoming ngomhla ka-15 April. Hayi-ke guys, uSifiso-ke uke wavakashela uZethu laphaya e-Okhambeni Clinic. Kanti-ke uZethu manje wathi angisakwazi nokuphefumula, iphoyisa ligcwele indlu, esho sengathi ucikekile kanti ugel ujabule ugcwele ubhavu. Hayi-ke guys, emva kwalapho uSifiso manje bamazi isigaxa sendaba, washo ukuthi lalela-ke Mahlongwane, ngithi angikwazise nje ukuthi mina ngoLwesithathu lolo lizayo iy'nkomo-ke ziyafika ziyadedelana laphaya kini koHlongwane. Sizothumela abakhongi-ke bezolobola. uZethu mane washiselwa guys, same time. Wathi hayibo, ngoLwesithathu phela uLwesithathu kusasa lokho kusayo. Wathi lalela, njengoba nje ngikutshela nje ngiyabaletha. Wathi hawe ma, lalela-ke ungalinge kufike ney'nkomo ey'shodayo lapha ngoba ubaba uzolwa nawe. Wahleka uSifiso wathi khululeka, ngizoziletha zonke iy'nkomo zakokubheka, ngizoze ngilethe nalezi ey'ntathu ey'gulayo ey'nekholera. Wahleka-ke guys uZethu, kubonakala nje impela ukuthi hhayi uthando luvutha amalangabi. Akupheli-ke lavo guys, uSifiso uke wachaza kuZethu ukuthi kodwa njengoba nje yena benoHlongwane bengaziwani kahle, ubefisa sengathi bengathi ukuthelelana amanzi ayithole iy'busiso zakhe, ngoba akumnandi ukuthi bangashada kodwa ube uyise wakhe engajabulile ngalokho. Uyasho uZethu ukuthi hhayi khululeka, uzogcina ethambile ubaba, uthi cha, mekumele ngimphephethe ngizomphephetha ngoba ngiyamdinga ukuba anginikeze iy'busiso zakhe. Kuphinde futhi kuncokolwe-ke guys. Lapho-ke uZethu uloke encibilika, uyazibona ngampela manje ukuthi sezoba umakoti wakokubheka. Ushilo kuSifiso ukuthi lalela-ke ntombo, sekuzomele-ke manje uqale ugqoke iduku uphele ekhanda, ungaloke uvezela abafana iy'nwele zakho. Meke nje ngakufaka indandatho-ke kuzomele-ke uqale manje uhlonipheke. Wahleka-ke uZethu. Guys, akupheli-ke lapho. Le koHlongwane kuke kwafika-ke uMaNkwanyana ezocela uxolo phela-ke kumakaZethu ngoba bake bathukhilizisana ngesikhathi ethola ukuthi-ke indodakazi yakhe-ke iyayintshontsha laphaya noSifiso. Kodwa-ke uyasho manje ukuthi uyajabula ukuthi ugcine ethole ney'busiso-ke uZethu ukuthi ayoshada laphaya kokubheka ngoba phela uSifiso usefana nendodana yakhe since phela igane indodakazi yakhe uMaNkwanyana. Ushilo wathi uZethu uzoba yisibusiso esikhulu kabi ngoba uzoze abe umgadi-ke womzukulu wabo-ke okuyindodana phela yakho uMaNkwanyana. Hhayi-ke guys, ukuqhubekile kumakaZethu wachaza ukuthi kunzima kabi ukuthi amnikeze uZethu iy'busiso noma thiwe uvumile yena nobaba uHlongwane, kodwa still akakaboni kahle ukuthi yini le kangaka eyenza uZethu ukuthi afune ukuyongena esithenjini shiqe umntana wabo kodwa bakithi efunde kangaka. Akacabangi ukuthi kumele ngabe ungena esithenjini, nobelindele ukuthi mhlampe kufike indoda efana noShobane, yabo nje izothi-ke ifuna isandla-ke emshadweni kuZethu, hhayi esike yagana before. Guys, akupheli-ke lapho. Le koMadlala, shuthi-ke uShwabi bekade esabhizi edlela i-breakfast lakhe kwamane kwangena iphoyisa phela ukapteni wonke ezomtshela ukuthi ndoda bengithe hamba uye kwi-men's forum uyothola-ke ukuthi i-counselling, kodwa uyanga. Wathi ngithe angiyidingi mina leyo nto. Wathi yangiphoqa ukuthi ngenze lento engiyenza njengamanje. Wakhipha uzankosi wathi ungangilingi nje wena, ubambe abani, susa izandla zakho la kumina. Wafika kuma wakhe-ke uShwabi kusanjalo wathi nimenzani indodana wami. Washo kuba buphoyisa ukuthi lalela, lo muntu akafuni ukuya kwi-men's forum eyoshaya phela-ke i-counselling njengoba ebhonya abantu besifazane. Angisenayo-ke i-choice, kumele ngimfake ejele. Uma wakhe wamehlisa kumoya wathi mntanami, ukuze upruvele kubona bonke labantu ukuthi wena usona isilwane, hamba uye kule men's forum yakhona. Wathi kulungile ngidideleni, ngizozihambela, ngizoya kuleyo forum yakhona. Guys, kuleya forum-ke izinto bekade zenzeka ngenye indlela. Abantu besilisa-ke ababhizi ababhonya abantu besifazane noma abahlukumeza abantu besifazane bebekade behlaliswa phansi bese-ke bayathenwa, kusho njalo. Buzile loya baba loya ukuthi konje inkomo engatheniwe nenganqunywanga iy'mpondo yenze njani. Hhayi, bamphendula bathi hhayi, imane ufuna ukuhlofa ishaye zonke ezinye lapha esibayeni. Kwathiwa nazo-ke wabengena uShwabi wathi ndoda, bekade ngikulindele ungitshelile ukapteni ngawe, wamukelekile ekhaya. Wamane wathi uShwabi, isekhaya lana, akusilona ikhaya lami leli. Wathi yabona-ke wena ufana nse njengale nkomo engatheniwe, kodwa hlala phansi unethezeke. Once watheneka uzobe ilo muntu lo okumele ube uyena. Hlala phansi ndoda, hlala phansi. Nangampela-ke guys, wahlala phansi uShwabi. Into yokuqala nje ikube i-test yokuqala yakhe, bambuzile ukuthi-ke
ndoda, yiziphi iy'bazo nazo emzimbeni zalethwa yini? Wakhombisa ukuqala, wathi wasithola ngesikhathi-ke enwantshela esihlahleni phela efuna ukuyothola iy'thelo ey'vuthwe kakhulu le emthini. Wathi sesibili-ke wasithola ngesikhathi kufuka i-pitbull ifuna ukumhlafaza, ihlafaze nonina, kodwa walwa nayo kwi-pitbull, kwagcina kunqobe yena. Kodwa mekhuluma ngale pitbull ngathi ukhuluma nobaba wakhe, hhayi ukuthi yinja yangampela, kwakuyise lo wayebhizi ebhonya uma wakhe. Wase wagcina-ke emsiza uma wakhe ngokuthi-ke ashaye ubaba wakhe. Kodwa still bekade esenayo i-anger ngoba iy'nyembezi bezilokhu ey'dilika ey'hlathini esachaza le ndaba. Lo baba-ke ophethe lapha kwi-conference umane wathi, nasi isitulo la, wonke umuntu unesitulo phambi kwakhe. Enza sengathi ubona lo muntu lo wakuzwisa ubuhlungu, ebese uyamtshela ukuthi yini le oyizwa ngaphakathi kuwena. Guys, uShwabi umane wenza isimanga, usibukile isihlalo, wanyanya ebusweni, esikhundleni sokuthi asho ukuthi uzizwa kanjani kulo muntu la esihlalweni ongekho. Umane wakhahlela isihlalo guys, sapina sayondiza sayohlala le ngasemnyango. Kubonakala kahle ukuthi kube lo muntu bekhona ngampela, ngabe-ke naye umshayile njengoba ashaya uMaNgcobo noNgaraji. Guys, shuthi-ke indaba ikwi-anger issues, kunezinto ey'ningi ey'ngaphakathi kuyena. Uma-ke nje kwaba khona omnyathelayo kumane kuvuka iy'londa zakudala-ke kuShwabi, agcine impela esenza umonakalo omkhulu. Sithembe-ke kuleya forum khona usizo azolithola ngoba uMaNgcobo ufikile laphaya kubokozi yethu-ke umamezala wakhe, okumama phela uzala yena uShwabi ezomlanda, esho ukuthi indodana yakhe isihambile iyothola-ke usizo manje kubantu abaphezulu, akabuyele ekhaya-ke naye njengomakoti owalotsholwayo. Ngaraji ukuthi akakhale inyembezi emncenga uMaNgcobo ukuthi angabuyeli emumva ngoba bona banekusasa ndawonye futhi badalelweni ubambo lwakhe. Uyasho uMaNgcobo ukuthi ngishadile mina, uthi lalela ilwa ntombo, ungafuni nje ukulahla uthando lwethu ngenxa kaShwabi. uMaNgcobo kuyabonakala ukuthi she is ready to go back emzini wakhe. Asithembe-ke ukuthi mebuya-ke noShwabi uzobe esi-right, eseyindoda eqotho engafikelwa i-anger ebese igcina isimenza i-punching bag. Sonke isikhathi mecasukile amane abhodlele kuyena uMaNgcobo. Asithembe ngeke kusaba njalo guys. Akupheli-ke lapho. uSifiso-ke uke wabiza-ke abasebenzi labasebenza nabo lapha e-police station ezobatshela ukuthi amalobolo-ke ayahamba ngoLwesithathu kuyolotsholwa uZethu. Hhayi, bamhalaliselile-ke basho ukuthi hawu ndoda, kanti sonke lesi sikhathi kufika udokotela lapho lokuthi sicela uwarrant Sifiso Kubheka, hhayi ngoba nakho bezofuna nje uwarrant Sifiso Kubheka, befuna umathandanana wakhe. So manje sebene-clear picture yokuthi sonke lesi sikhathi labantu laba bebebhizi ngasese, kodwa-ke seberidi ukuthi bayenze yonke lento ibe official. Aphela lapho-ke amazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqobile ngibathela amazibela e-homecoming.